Ngoba ngivuka nje ngiphuphe kushona wonke amablesser, izitombi, onondindwa belahle phansi ama-weave nezipho, bephethe ama-CV ngezandla beyofesa. Ngiphuphe emhlabeni sekusele abantu besifazane abebemandla ngokuzenzela, ngoba ngiphuphe wena sisi, hayibo, nawe sisi, senikwazi ukuzimela, senizisebenzela. Ngaphupha kune-traffic ebibangwa abantu besifazane abebezishayelela izimoto zabo eziqobo lwabo, ngoba ngemali yabo bazithengela. Ngaphupha kunesixuku samadoda abefundisana ngokondla imindeni kanye nezingane zawo, abekhuluma inkulumo eyaphambili eyibeke eceleni ebhola lezinyawo. Ningixolele ngaleli phupho, ngiyacanda lenziwa ukuthi umuntu kade agcina nokukhipha inyongo, kodwa ngiphupha iboshwa kabuhlungu indoda ngoba isithandene nomuntu, can you imagine, for 5 years, but lutho kovela ekhaya. Indaba leli phupho mina ngiyazi, ngoba enye bayigwebe kabuhlungu ukuthi ibina 35 years kodwa ingenalo ngisho ekhaya. Ngiphupha indoda mayilobola kuthiwa ikhipha inkomo igcwalisa isibaya. Indaba leli